sizwa ngakini eBellville unamanga phela lapho usuke usofika egcineni wathi ngithembele phume emangwaneni insizwa ngivuse emqubeni thawubayede wena wendlovu so sinyelele ndlovu wangenza ushaka ngenzalo yolaka manje khanda nshinyela ibovu phela mina ngizalo sifina umlini umgijimane ukade futhumane umakhulukhulu wezamile endaweni engafanele habe zamile esendeni thawonga ingozi ase ngayihasha kamnandi yazi kujabula idlozi fikisana nalo bashesha phume lokwala ngale musangindwema ingozi ngikubantwana manje ngiyavala ngiyabazavuma abafana abafana noThomas abakholwa ngokubona bazoda kulaba bakhale bafana khale tshela labashana abadushatha now the glass is recession ngene ngenkundla egemini bangabuzi bekhiphe bona the reception this is a Sonda molo sonda phone money conversation Separa yamosha kakhulu Sinamo kwideza bu Kade zangithandaze ngizothe bu Manje sesilale lile kabu